Ngasho nje ngithi kwaba ubulema bami ukuthi sihlukane ngoba kukhona into engase ngizazi mina sengizenza angazenzi. Okay. So kwakuba nzima ukuthi sizenze sobabili lezi zinto lezi ngoba yena akazenzi mina sengiyazenza. And mina njengomuntu oyifunayo lezi zinto njengomuntu wesilisa phela kwagcina sekuphoqa ukuthi nami ngiphume ngiyocinga ngale ngaphandle yabo. Okay. Nanokuthi ke iziphi lezo zinto? Umama oyisayijiji. Okay. And futhi enye into esasibuye siyibangeza sibuye sikwebhane ngoba umama oyichildish umama nalokho nanokuthi sasikhuluma mengikhuluma nawe ngizwa sewukuthi ke lokho okunye wayengafuni ukukuza kodwa konke okunye kwaku right sasi-right angikhali nje ngalutho ukuthi ke nje kwenzeka ukuthi ke wayengayitholi lento le ayefuna wase ke wakhetha futhi uyena ke wakhetha ukuthi wangikhethisa kahle kahle ukuthi ngenze njani wakuvalela khoneni tshela and wena wazikhetha wena ngazikhetha mina kumele ngenze njani ayibengalindelanga ke wena ayandifunani la Sitofuza sami cha bengalindelanga nje ukuthi kube wena makhabalitanga emva kwezinto engako ngenze zona cha maseshi uzobukisa ngami futhi cha mama uphinde uyabhala futhi awubhalile nasekuqaleni ubhalele omunye namhlanje uzobhalela mina Ngiyabingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama la leshona ke lithi iLove Back. Sibuyile futhi sekusizini 2. Elami igama nguStufuza Dlangama Zulu. Ngungwenya komsavukazi Mvuleni. Ngintokazi zalama Mkhizi ngumamsebenzi Ndlela. So ke abaphathi baka Black Life TV babonile ukuthi siyashoda Nkosi yami. Sasikade sithembisile vele eqaleni ukuthi iyabuya iseason 2 ka Love Back. So namhlanje ke sivakashela ubhuti uzosichazela kabanzi ukuthi kungani ekhethe ukuthi siqale ngaye njengoba uqala ngqa uma ngabe ezosihlaba umkhosi ukuthi iLove Back isibuyile. So asike simnikeze nje isithuba lakhe singajaji singasizakala ngendaba zakhe size nje ukuthi kuzokwenzakalani angazi ke noma uzowina uthando back noma cha sifisa inhlanhla asike sibuka hamba kanjani sophela kunjani ngiyaphila kunjani sisi ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona igama lami uAyanda ngowamkhizi Sibongo ngisuka khona la eThekwini ngisemlazi yes ungaqhubeka ngifisa ungichazele la nahlangana khona nathandana isikhathi singakanani nasi niqhathwa yini le yadala ukuthi nihlukane njengoba uzocela iLove Back namhlanje siqala ukuthandana nje kade sifunda isikole bese college sobabili qala grade 9 ya grade 12 but ukuthandana kwethu sathandana senza wona umatric ngamshela nje ngisanda ngena ka matric ngasho ngithi ngamshela siqala ngithi ukubona makuthiwa niyaqala iclass elisha like umatric kwakuyiclass elikhulu vele so ufuna uthola intombi phela nawe ukuze uhlonipheke la eclassini kwanti umuntu wona nhlonishwe isimase ukuthi unentombi akukanjalo nje ngakithi awukwazi phela ukuba insizwa nje sikwazelana uthini indumo ufuna ubambe nesiqubu phela momjida bambe isiqubu yabo usho ukuthi lesizayi isiqubu vele isitufuza nokwenza icabanga okay uyabambelela ibalance icabanga manje ke nasenithandana isikhathi singakanani sase sinonyaka sithandana nje sathandana matric nje sahlukana after matric okay ngasho nje ngithi kwaba ubulema bami ukuthi sihlukane ngoba kukhona into engase ngizazi mina sengizenza angazenzi okay so kwakuba nzima ukuthi sizenze sobabili lezi zinto lezi ngoba yena akazenzi mina sengiyazenza and mina njengomuntu oyifunayo lezi zinto njengomuntu wesilisa phela kwagcina sekuphoqa ukuthi nami ngiphume ngiyocinga ngale ngaphandle yabo okay nanokuthi ke iziphi lezo zinto umama oyisayijiji okay and futhi enye into esasibuye siyibangeza sibuye sikwebhane ngoba umama oyichaldish umama oyichaldish umama khona ngiyona futhi into ebuye ibanga ukuthi ngimkhumbule kakhulu le ngaphela ichaldish la ngani yani so kwase kwenzakalani ke ya sahlukana ke emva ukuthi sihlukane ke ngamove on ngayithola ke intombi ayizathandana nalentombazana intombazana kade ngithandana nabo bekuyamthetho okay yamthetho nje
athandana nale ntombazane yona ibisizenza lezi zinto engizenzayo. So mina ngabona kuyinto enhle leyo ukuthi ngithola intombazane eseyizenza lezi zinto engizenzayo ngakhohlwa ukuthi iqale nobani. Okay. And futhi sinesikhathi esingakanani iqala iyapi futhi nazo. So iyona into ebuyibanga ukuthi ngizisole kakhulu. Ngiyafisa nje ukuthi umama ngicele bandla kodwa ngathi ngesitifuza samangazi ngivele ngingazi ngivele ngikhulule isikhathi uqhumile yazi and angikho happy ngokuxhuma kwakho. Awushongo yes uchazile kona ukuthi yini yanihlukanisa but awungichazelanga indlela enahlukana ngayo. Ubani owakhetha ukuthi nihlukane? Ubani owatshela omunye ukuthi ngicela siyiyeke lento esiyenzayo ngoba ngathi ayikho? Kwenzakalani? Ngifuna leyo part le. Engamphushela ekhoneni la mntwana ngambuza ukuthi siyayenza lento noma siyahlukana ngoba ngikwazi kulena isikhathi sithi kwase kuphele ngisho unyaka phela. Okay. Lokuthi nje hayi ngilinde ayi ngagcina sengimkhethisa ke plan ukuthi kusho ukuthi mawungafuni nalento ngizoyifuna ngaphandle. Kwase sekufika lapho lelo bridge lokuthi ke mawukuthi uyenza nabantu abangaphandle lento kulungile kusho ukuthi ngishiye mina. Ngakhetha ukuduba nami ngabheka le kade ngangidlalela inkanuko nje manje ngiyayisola. Manje inendala ukuthi ungenza izinto ngendlela eright, indlela esakhuliswa ngayo kwaZulu. Asifani nabelungu thina abelungu yesikulula kuminyaka o16 17 into elula kubona abanaki indaba yegolide elifanele likhokhelwe. So wena wayengakwazanga ukulinda ke at least ke uhambe uyosebenza njengensizwa uboneke ukuthi uyisani kubo ngokuzindlalela ukuthi ubhekile ngelinye ilanga ukuthi kuyolunga. Enye into engisabese ukuthi ungafika ukwenze lokho. Yes kube khona uzofika ufana lakilolo phela mawubheja usukuwazi ukuthi uzowina because uyabheja kanti yini igama lithi ukubheja manje because usukungazi kuyinkinga lokakubheja lokuya ngoba phela kusuke kufuna uhamba izinto ephathekayo. Yabo iyona into esuyibukho akufanele kube ngazi ukuthi uyawuthuka umuzi. Yabo uyacabanga sengihambisa sike sihlambe ngihambisa izithole zembuzi ezimbili. Ngiyayibona lezi izithole zembuzi ezimbili ziyazolazula la ngakithi ngakho khangazo. Mase sengikhokhile ngazo jiki inkinga yakho ucabanga kakhulu. Kuyasiza ukuthi ucabanga kakhulu. Okay manake manje uneshow enganani uthi njengoba ufuna ukubuyelana naye uzomfica esavalekile ngale yandlela leyo okade umshiye ngayo eyiyona wena. So uzobekezelela ukuthi omunye umjida okay fine utholile ithuba wajaha waduba wahamba waqhamuka omunye ungenzanga lutho ke lapho uhambile uyijahela into zakho wahamba wayekudeni. Then what if masubuya usubuya sekukhona vele oseqalile ngeenqumo zakhe usitufuza wakho ngokuthanda kwakhe kodwa uthola ukuthi akenzanga lutho vele ekhaya. Uthaqapha phansi ubekezelele lokho. Ngasho nje ngithi useyishayile Nkosi yami. Yeah okay likuphi ipoint ke because iyona lento yaxoxa kuyena ukuthi uvaliwe. So mawusubuya esevuliwe kwakunothando phela futhi phakathi. Okay. Kwakunothando phela phakathi. Ngirobha. Asike sithi mhlambe kwakuyilesa sikhathi mhlambe nawe iminyaka nokomqondo mhlambe futhi wasasemumva kancane manje usukhulile. Sengikhulile manje asengalungiseka amaphutha iyona into engikhulela kuyona ngoba kuyakuthiwa uminyama isahlangene nomphefumulo. Okay. Usengalungi. Kodwa ungangizwa kabi mina ngisho ukuthi akaselona itshitshi. Angimazi angisho kanjalo ungangizwa kabi ungaphatheka kabuhlungu kumbe ngimane ngiyabuza because ngidinga ukwazi. Mana ke wena njengomuntu wesimame lo muntu lo sathandana nawe unyaka sahlukana nawe unyaka mawubheka nje kuhambani ngakuyena njengoba asike sithi wena ukule situation hambani matric usephumile mhlambe awukazi umstocke uthole nje mhlambe ukuthi ngabe wenzani ubusiness empilweni manje. Ngiqala ukumstocka 2 months back. Yasebenza? Hayi I'm not sure na ke ngalapho nanso ke inkinga. Okay. Izinto ini akamningi ngaka ku social media ngoba le ntombazana intombazana iphethe kahle. Okay. Akamningi ngaka ku social media manje ngamstocka wona kodwa useless ukumstocka kwami ngoba angizazi izinto eziningi ngaye. Kusana la ama post akudala ayewaposta lawa ya childish ngisho umama be childish Nkosi yami. Manje ke angazi njengamanje angazi. Yabo indlela ongiphendule ngayo mengikubuza lo mbuzo ukuthi what if akasavaliwe manje ekubeni wahambela lokho kodwa ufuna ukubuyiwe manje.
indlela ongiphendule ngayo ingenza ngikubuze ngokugcwala ukuthi ngoba nakho usukhulile yini edala ukuthi ubuyele emuva la ongekho right khona because manje uyabala-ke okay ashiyeni kubutshitshi eceleni ubu-childish bona wazelaphi noma use-matured noma zonke nje lezo zinto yindaba ungavelanga waqhubeka nempilo Angithi bona maningi phela amanye amantombazane emnyango ibona lobo engimfunayo phela Nkosi yami yazi ibona lobo engimfunayo manje lo muntu ekade yabo labantu esengike ngaba nabo ngasho ngithi ba matured too much akufunakala ukuthi ube matured too much ngoba uba boss endodeni and phela nawe njengendoda kubuye kuvuka ukuthi imini indoda phela la ngicela ukukushaya nje awungivumele ngikushaya nina abantu besilisa ninjalo yazi namanje ngisafisa ukwazi ukuthi yini abantu mebeshade bebawu-2 wesilisa wesifazane bayashada insizwa ayihlaliswa phansi idodiswe ukuthi lapha emzini noma lapha emshadweni kufanele uziphathe kanjani njengensizwa kodwa kuvalelwa umuntu wesifazane ekhoneni omama agoye bamvalelele ukuthi afana bamqeqeshele la eyakhona okuyinto engayenzi sense because mase emshadweni kufanele ufike nomgodla wakho ophuma nawo kuyena bakuyale ngawo nami ngifike nawo sesizohlangabezana kahle sibe right but kuyalwa iside elilodwa ngithathela kulento eshoyo ukuthi ujahile ngalesa sikhathi usanawo umuntu emsulwa wajaha le phambili ngoba uthi njengendoda noma njengomuntu wesilisa wakhohle ukuthi usazophinda ucabange futhi ukuye emuva yabo lonke lo zigzag lo mhlambe ngabe usutholile ngabe mhlambe futhi kwathola wena kuqala meke ukuthi sekwavula waso soyibeka kabuhlungu kanje ngiyamana ngiyabeka nje because izinto ezenzekalayo lezo angazi ngempela kodwa mawukuthi khona angifuni ukuphatha kabi yezwa yini ngicela sidluleni lapho ngicela ungipaintele isithombe sakhe ngifuna ukum-understanda ukuthi umuntu kanjani mhlawumbe ngabe unenhliziyo encane dinwa manje uyakuthetha noma mhlawumbe uyayithulela nje Nkosi yami kuyikona ukuthi ekuthuleni kwakhe usuke kubambele igqubu ukuthi one day uzokubamba naye hayi akayena umuntu obayile enhlobo lebamba amagqubu okay kuneconsi ibandla lokuyana kuyisitufuza nje ibandla kunothando njengazo zonke aneconsi ibandla okay kuyisitufuza nje bandla kuyimilele kahle Nkosi yami mokubuka nje ebusweni ku-innocent kubuye kudelele kona yabona kubuye kudelele kuchathi siyakuthanda futhi ukudlala yabo Okay. ngiyakuthanda ukudlala and kufila comfortable bandla makukuthandile yes akukho into engeke ukuxoxele yona akukho Okay. yazi ukuthi khona la sasike sihlale khona uthola ukuthi uzoxoxa ngisho istory sokuthi yazi ukuthi kuye kwaqhamuka igundane ekhaya kwawukuthi sayihupha indlela ye-childish ngayo yabo indlela nje ayi-childish ngayo so ukhumbula kona lokho ngiyakukhumbula naloko nanokuthi phela umama yazi ukuthi umama ube nayo ukuthi engi-check isikhathi esiningi ukuthi hayibo unjalo njengisho umuntu wesitofu sonke uthando oluningi yes engigqugquzela futhi nasentweni eziningi uthi hayibo wena usamncane vethu focus entweni nokuthi ngabe ngiyabhema hlamba sazi Yes. ngabe ngiyabhema kodwa ke manje wayihlale ishaya njalo indaba yami ukuhamba nalabo bafana labo abhema abangale ngasemakhaya uthi wena uyithola ubhema nawe ngisho ihapa ngizange ngibheme ngisho ukubhema ihapa ngenxa le yangami yabo so yes. mase sengibuya manje njengamanje sengingaka ngiyasho ukuthi lo muntu loyana wengikhulisa ngaleso sikhathi yes yabo wengikhulisa ukuthi mina nginakanga so ngizama ukuthi noma ngeke ngisakwazi ukuthi ngibuyisele izinto emuva kodwa sengizama ukulungisa phezulu kwamaphutha khona okay uthi okay mama kulungile ngonile ngaphambi koka njengendoda ngabuyela ngapha kodwa phela sala subuya nali ekhaya okay mawukuthi khona umfo khona abandla kule ntombazane angazi mfo mawukuthi komele eduke uzoduka phela ayikho into esizoyenza madoda safundisa ukuthi makukhona umuntu Kufanele ofaka asheke. inhlabathi eparishini lakho msuse iparish lami leliyana bakwethu okay no kulungile ngiyakuzwa ukhona ngicela nje ukumlanda ngikhulume naye ngedwa qala Yena wena ungekho then ngiyothi mase ngiqedile ukukhuluma naye then mase ngiyakulanda ke sizohlala sonke sobathathu ngiphinde mina nginishiye nginikeze nje isikhathi senu noba u2 nikhulume noba u2 nodwa wehlisa uvala hey ngibele ngazizwa nginqanwa uma uthi khona ngibele ngazizwa nginqanwa ukhona kosemanqabanga ukuza nginikeze nje isikhathi esincane mengizongishaya nje angibona angisho uthe
okay, indlela omchaze ngayo angiboni ukuthi angakushaya. Phela uzobe sengishayela ukuthi sonke lesikhathi benginguphi. Okay. Uyamuthanda yazi ngiyabona ngisho nendlela okhuluma ngakhona, indlela oshaya uvalo ngayo. Kuzohlangana mfethu. Beka inhliziyo phansi ithi ngimlandi. Sikhulumisana. Ayi awumlandi. Yabo la ngizokubeka khona. Ngicela uhlale khona ungalunguzi because kufanele aphume wena ungaboni. Manje ngingikwazi nokumbona kancane nje. No, uzombona mase ngikulanda, mase ngiqedile ukukhuluma naye. Okwamanje nje ngicela ubhuti uzohamba ukubeka la fanele uhlale khona. Ngicela uhlale khona futhi ngempela Nkosi yami ungaphumi. Noma ngabe kuthiwa ngithatha i-hour ungaphumi. Uzozwa ngami sengikulanda futhi. Hayi ngizwakala. Sharp. Ngiyacela usinisondezelene. Sabona kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami umuhle. Oh, thank you so much. Isibongo sakho wedwa lesi. Sangede ngasatha sonke. Ngicela kwazi igama lakho nesibongo. Igama lami uAkwande wakaMadlala. Akwande. Akwande yebo. Oh, okay. Kukuphi emakhaya? Kusebhamshela. Khulela eBhamshela. Yebo. All right. Eish. Kuthiwe kuwena uya kuyiphi show yaka Black Live TV? Ngibiziwe nje kuthiwa kuzofuna ama love back and Okay. I'm still shocked ukuthi angazi nje ukuthi ubani. Mhlambe kuma relationships wakho ngokukhumbula indlela ayehamba ngayo usakuwona mobhekile ngabe ubani nje loyo ufuna I love back kuwena ngokuzicabangela kwakho nje. Angeke ngize ngisho ukuthi ubani but kulabe engibacabangayo kungase kube uGuy khona uGuy bekade ngitshola naye ka matric. Kungase kube yena. Kungase kube yena ngezathu ukuthi ubejwayele ukuthi yebo nokumbona manje kuvuya ama profile ami inini nangazi ukuthi ufunani. Okay. But futhi kungase kube omunye uGuy ke ngezathu ukuthi uGuy wami lo bekade ngitshola naye ngisafunda imatric bese bekunezinto like esingakwazi ukuzenza. So kulezi zinto ebesingakwazi ukuzenza sagcina sesihlukana ngase ngithola omunye kungase kube yena ke lo Guy lo cause kwagcina sekwenzeka izinto mhlambe usefuna ukubuya cause wahambe onile. Oh, okay. Asiqale ngalo nje omgcina manje ukuthi wahamba onile. Yebo. Wathi uhlukana nalo waka matric wasuthandana naye. Akekho umunye wabaphande ndawo. Akekho omunye. Ibona nje bo2. Okay. Kwafika kanjani ekuthenini nize nenza izinto kanti wayekade ethembiseni noma nje wawumbona njengomuntu kanjani? Umfana right nje ngibona nje umfana ugqoka kahle. Okay. Yabo futhi ubeziphethe kahle. Be right vele ukuthi wavele wangijikela nje angazi ukuthi kwenzakalani. Yabo kangisenethemba ukuthi hayi noma sengimnikeza lokho engimnikeza khona uzobuya ezekhaya umama uzogqoka konke kuzoba kuzohamba kahle. Then kwase kwenzakalani wahamba nomunye umuntu noma? Wavele wahamba nje ngabe nginamanga ngazi ukuthi wahambelani. Awumazi. Mhlawumbe uma ukuthi uyena ke ubuya sengabuya ngichazele ukuthi kwenzakalani. Wagcinana nje ukukhuluma naye? Kade ngamgcina. Kade ngamgcina nkosami. Kade ngamgcina. Wena mhlambe owenza ukuthi azagcina enyamalala mhlambe nagejana mhlambe wakhuluma abhlungu wanyamalala ngaso sikhathi noma? Angaze ngikhulume naye kabuhlungu ukuthi nje ngimtshela ukuthi ngicela ukuthi ezekhaya ezolungisa naye eyethembisile. Oh, wamcindezela? Ngingasho ukuthi angimcindezele for indlela ekhuluma ngayo nangendlela ahamba ngayo. Wahamba nje wabeka lokho ukuthi hayi ngoba kukanje kanje ngiyahamba mina. Uma sekuthiwa uyena ke lo obuyayo usangamnikeza ithupa kodwa. Noma sakwatini. Ngingabona angazi. Okay, awusamthanda. Lusakhona phela uthando because wayewumuntu wami yabo futhi wahamba ngisamthanda. Yebo. So kungenzeka angazi. Asibuyeleni kulona ke owaka matric okade uchaza ukuthi nawe uyambala. Yebo. Mhlambe ekuthandaneni kwenu iziphi izinto oyithanda kakhulu ngaye? Yes, anilalanga ngiyavuma but yini le yayichaza ngaye kakhulu njengoba ezebuye emqondweni wakho njengoba mangikubuza ukuthi mhlawumbe ubalo ofuna uthando back kwabuya yena and wamusho kokuqala ngqa okudlula lo owesibili. So iziphi izinto nje okukhumbula kahle oyithanda ngaye kakhulu?
Ngiyamthanda cause like menginaye ngiba comfortable like Okay. yabo nje ukhipha inner childhood yami. Okay. Yabo ngangimthandela lokho nanokuthi sasikhuluma mengikhuluma nawe ngizwa sewukuthi ke lokho okunye wayengafuni ukukuza kodwa konke okunye kwaku right sasi-right angikhali nje ngalutho ukuthi ke nje kwenzeka ukuthi ke wayengayitholi lento le ayefuna. Okay. Wase-ke wakhetha futhi uyena ke wakhetha ukuthi wangikhethisa kahle kahle ukuthi ngenze njani. Wakuvalela khoneni? Oh, Tshela. and wena wazikhetha wena. Ngazikhetha mina kumele ngenze njani? Kumele ngenze njani? Ngiyayiqhenya ngawo ukuthi wazikhetha wena ngalesa sikhathi. Yeah. Mana ke mhlambe lo wase kwa matric uthoba igama lakho? Igama lakho Ayanda. Ayanda. Yeah. Mhlambe uAyanda ube inhlobo yalomlitha lo nisayijolela nje esikoleni mhlambe uthola ukuthi uphethe u5 bamkherise wona ekhaya. Yeah. Ubekwazi kodwa ukukuneza u4 asale neshumi noma mhlambe Besishare R250. Lokho ngengize ngisho ukuthi imali benginikeza yona. Yes. But yabo indlela beyenza ngayo. Yes. Ngengize ngibala ukuthi beyenzani kodwa Okay. besishare nje menginakho ngiyafika nakho sikusebenzise nje so2 kahle nje. Naye As futhi abantu ekwazi. ababethanda ne-high school nawe uyabona nayo i-high school ukuthi yimi ngithanda lesilala umnandi lalumnandi ke abafuni. Okungenzeka ukuthi ngoba phela manje senikhulile seniyaphuma esikolweni. Yeah. Okungenzeka mhlambe la ephanda khona usangathi mabu uvumile ubuyelana naye mekukuthi uyena because anginayo isho noma uyena yini Yeah. nami ngiyaqala ukukhuluma nawe. Mhm. So okungenzeka ukuthi mhlambe kungenzeka uphile kahle ngoba vele ubekwazi ukushare nawe. Yeah, angazi. Awazi manje wamthina ngalesi Angazi, sikhathi. yeah, angazi manje. Yeah, umuntu kade uyashintsha ngamcela. phela. Phela abantu bayashintsha. Uthi uzoshintsha nje yena angazi. Yabo nje indlela ayenza ngayo shema ayingijabulisanga neze because wagcina echoose omunye umuntu over mina ngenxa yokuthi angisakwazi ukumenzela izinto. Okay. Yeah. Mekukuthi uyena uAyanda ufuna uthando futhi. Yebo. Mawubhekile njengoba ahamba usaseyitshitsha Yeah. mhlambe kungamphatha kanjani ukuthi ubuya nje empilweni yakho awuseseyilo shiya nje indlela ahamba ngayo ngoba wakuvalela khoneni ngokusho kwakho but if esekhetha ukubuya ke mengabe kuthiwa uyena okhethe ukubuya mawubhekile kuzomphatha kanjani? Angifuni ukuqembela amanga noma ngabe kumphatha kabi noma ngabe kumphatha kahle kukuyena lokho ngoba Okay. yena wahluleka ukuthi akwazi ukungilinda. Shuthi kwakuyiphutha lakhe vele. Iphutha lakhe vele. Okay, ukhari wakhe Yabo, ufana udle ukhari yena. wakhe ke nje uzowudla yena ke. Ukhari wakhe uzowudla yena. Ukhari wakhe. Okay. Ngicela ukumlanda lo muntu lo obhalile. Angazi noma uAyanda, angazi noma ubani lo omunye owesibili. Uzanda. Angazi noma uyena. Ukhuzani? Uzanda. Oh, uZanda. Yeah. Angazi noma uAyanda, angazi noma uZanda, but ngicela ukumlanda khona sizokwazi ukuthi sixoxisane sonke. Angazi noma kuzoba kuwena ke noma ukhetha ukuthi ngikushiye naye yedwa noma ufuna ukuthi ngibe khona phakathi nendawo kuwena. Ngikushiye naye. Angikushiye naye. Angikushiye naye. Angisho uthe wena wa comfortable eduze kwakhe. Yeah, Mhlambe phela sakhona le yanto leya. mhlawumbe isakhona manje makuthi ayikho uma ngishiya ngedwa lana. Nginguma lana lo muntu. Ngiyasaba phela. Producer lana kho awu baningi abantu sekugadeni. Okay, Ngicela ukukushiya naye. Okay, ayikho. Okay. Afethu ngiyathemba nani ukuthi niyibonelile. Ithi ngihambe ngiyolanda umuntu ocela i-love back. Kwisiphalaphala sakhe sakudala, kwisitufuza sakhe sakudala. Sibone ukuthi kuzohamba kanjani. Angazi ki-reaction ezokwenzeka kwisitufuza sakhe mangabe ebona ukuthi boom nangulo muntu lo angazi but asike sithole sibuke. Ngiyafisa ukuthi ngidlulise ukubonga kunina nonke nikwazi ukuthi niphumelele kade kuyiwe emanzini
beyohlambulula nje abantu, abanye bahambele ukuthi bavulele iy'nhlanhla zabo abazalwa nazo. Ngiyabona sibonile niphumile ngobuningi benu, siyabonga futhi kakhulu. Into engijabulisayo mina ukuthi ngibuke ukuthi indlela enikhuthalele ngayo iy'mpilo zenu isho lukhulu nakuthina esifakile isandla ukuthi nigcine ni-right. So osalile-ke noma kungenzeka ukuthi ubefisile Nkosi yami, kwasho ukuthi akakwazi ukuthi aphumelele kulokhu okwedlule. So abaphathi-ke bakwimpande zama-Afrika baphinde bakuveza futhi ukuthi bayayisa futhi abantu ngomhla kuSepthemba. So uma ukuthi usalile kulokho okwedlule, lisakhona futhi ithuba ngomhla ka-20 Septhemba kuyobe kuyi-Sunday. So ama-testimony-ke asengenile bakithi noma ngingakatholi ikhathi ukuthi ayisende eyakhe i-testimony, usangayisenda nje ku-062 219 7748. Nakho okunye engafisa ukuthi ngikukhohlwe, lapha kwimpande zama-Afrika bathe ngoba naku-August kuyinyanga yabantu besifazane, so yonke into isespecialini. Nama-products ey'nsizwa nawo futhi ase-especially nakubona abantu besifazane kuphela ngoba nakho sithi inyanga yabantu besifazane kuphela. So ungasali, kuyobe ku-Sunday, kuyobe kuyiwa futhi emanzini. Okwakho ukufona nje ku-062 219 7748 ubuze ukuthi njengoba kuzoyiwa emanzini, yiziphi izinto okudingeka ukuthi wena uziphathe uma ngabe uzongena emanzini. Osisi-ke abasebenza efamasi bazonichazela zonke izinto okudingeka ukuthi niziphathe. And ngiyacela ezinye izazo ningayikhohlwa bakithi, nenze sure ukuthi niyabuzisisa, niyaphatha ngendlela enizobe niceliwe ngakhona. Kusawukuhlangana futhi lapha Shell Garage ku-Soldiers Way, la kade kuhlangane khona ekuqaleni. Nakhona futhi kuzohlangana ngo-6 ekuseni. Angeke-ke lize lishone ilanga, bekade bekhona babonile ukuthi asithathanga ilanga lonke. Omkhulu uzamile ukuthi asheshise nakhona, hhayi ukuthi ubesesheshisela ukuthi abantu abarojwe, cha. Siyazi ukuthi ziningi izinto ekufanele nizenze nanosukwini, kwayinathi mningi imisebenzi esibhekile usuku nosuku. So besingafisi ukuthi kululeke isikhathi. Akekho umuntu ozothi ulibale kade kuyiwe emanzini wafika late kubo. Ngeke nje ufike sekuhlwile, uzofika kusakhanya vele because kuzobe kuphuthuma. Kodwa lokho kuphuthuma akusho ukuthi nizobe nirojiwe, cha. Yonke into izokwenziwa kahle ngesineke. So uma ngalitholanga ithuba ngokwedlule, alingaphuthi-ke futhi. Bye. Ayi bengalindelanga-ke wena. Ayanda ufunani la? Sitofuza sami. Cha bengalindelanga nje ukuthi kube wena. Makhabalitanga. Emva kwezinto engako ngenze zona. Cha maseshi. Uzobukisa ngami futhi? Cha mama. Uphinde uyabhala futhi, awubhalile nasekuqaleni ubhalele omunye, namhlanje uzobhalela mina. Cha mama. Awukhathali? Ngicela awukhathali Ayanda? Mama. Ngicela ukuthi vele uyasithanda isiketi vele. Cha mama, ngicela ungizwe. Ngicela ungayithathi lento uyibeke ngesayidi le. Hawu mama, phela kukhumbula imina lona uphambi kwakho njengamanje. Ngikhumbuleni. Imina lona. Ngikhumbuleni. Imina wena lona ngakuthanda wena. Ngakuthanda wena. Namanje mina ngisakuthanda, namanje mina ngisakuthanda mama. Ngisakuthanda namanje. Awukwazi ukuthi uyangithanda. Awukwazi ukusho leyo nto ukuthi uyangithanda, ungithandi wena. Ngitshengisile nje ukungangithandi. Ufunani kumina? Yini oyifuna kumina manje? Ngiyakhumbula Sitofuza. Ukhumbulani? Ukhumbulani Ayanda? Ngiyakhumbula mama. Ngibona ngazuthi sima sikho right. Awuthozela la ngibona Ayanda. Neze. Ish. Washo yawonile ne? Ish. Yo. Ngeke kuthiwe mase usukhululile usuyindoda amaphutha ngeke kufuna wavuma. Qiniso ke kufuna ubhekane nalo. Ngona ngifuna uqamba manga. Okay. Kahle kahle ngokomthetho uqola ngilideserve. Kahle. Kodwa sonke siyazi ukuthi akukho okudlula ukuzama. Uxolo uthi awudeserve kodwa uzofuna uxolo uzobhalela mina u-love back. Njengoba ngisho mama, akukho okudlula ukuzama. Ngizwile ngandlebenye chaza indaba ukuthi wake wabhala before. Uqinisile? Wayebhalile before. Ebhalele enye into oyibhale khona la ekhaya. Black Life TV. Seke wabhala la ekhaya.
cha kodwa mama lokho bekungesinto ebesingakhuluma ngayo njengamanje leyo. Okusho ukuthi kwakhona omunye umuntu omthandayo futhi phezu kwami. Sasacile phela ukuthi ukhona omunye umuntu omthandile phezu kwami because wakwazi ukubhalela omunye umuntu wesimama. Mafoko kanti usuyabuya? Yebo sengiyabuya Wawufike present. Ngangicelile la ukuthi ningisize ngoba ngase ngisola ukuthi intombazane engangijola la ngalesa sikhathi iyangijolela. Uyayizwa nje leyo. And eyami leyo show le. Eish. Kodwa manini bakuthi ngicela ningilekelelelana siyakuzwa lokho kunye inkingi la. Uqolisa okungcono. Mase siyabona ukuthi sinqubele phambili sizoyithola kanjani. Ake ngibeka nje. Angingabuthume ekutheni mama ngiyakhumbula mhlambe ngicela sibuyelane. Ngosuku lokugcina ngikushiya. Angilikhohlwe lo suku kwakunyewe ngicathu yakhumbula. Kwakunyewe. Ukhumbula kahle impela. Kwakunyewe ngihamba kuwena. Ngokweqiniso ngahamba ngasho umnyango ngawuvalile. Anguvalanga. Yebo wona ngawuvala lo wala sasikhona kodwa ngahamba ngawuvalile umnyango. Ongavalanga. Ngawuvala ke mina ke umnyango. Ngithi wakhetha ukwenza wena lento wayenza. Wangikhethisa. Ukhethisa mina. Kumele ngenze into engayithandi. Ngenxa yokuthi wena ufuna angazi ukuthi yini lo ifunayo. Angazi ukuthi yini lo ifunayo. Ngase mama, Masisha. Ngiyavuma ngakwenza angicabanganga kahle. Ucabanga. Sasenza matric yebo usukhulile usukwazi ukucabanga. Wawukwazi ukungilalela kwezinye izinto. Kodwa okunye ongakwazi ukungilalela. Ngicela ukuchaza mama. Ngangikuthanda kangaka pho. Oh, bafo. Hayi kuningi Nkosi yami. Kuningi. Kona-ke manje ukhona umuntu othandana naye manje? Ukhona umuntu okhona njengamanje. Kodwa akusiyo into engako into serious. Ubani lelo parallel? Uhlangana naphi nalo? Hayi phela mama nawe uyazazi mama zibheke ukuthi unjani. Awukwazi phela ukuthi uvele ujole nayi noma iliphi nje iphara. Angijolike nephara, angijolike. Angisabafundi vele abafana nawe. Iphara lelo mama. Iphara wena. Mama mina nganginika uthando ukuthi ngabhede egcineni. Ngaba nephutha elilodwa nje mama. Iphutha lani? Akusilona iphutha lelo walenza. Okay mama kulungile ngaphambuka kwakanye mama. Ngaphambuka ngase ngikukhethisa. Ngiyaxolisa. Masisha ngiyaxolisa. Mhlambe yini ongaba right ngayo mase kuthi uyayenza? Yini ozoyenza manje? Ubhalile njengamanje. Wayebhalile nasekuqaleni ebhalele umunye umuntu wesimame. Mina ngizobe sengithiniki. What if ubusy bebusy angimazi ukuthi ubebusy yenzani la ade khona ngobe sefika manje nje. Usathandana nalo wayombhalele eqaleni? Cha saqabana. Right? Sabanga ukuthi emva kwenyanga ezimbili ezidlule kulenyanga ezimbili ezidlule angazi kwenzakalani kodwa ngazizwa ngimkhumbule uMasisha. Okay. Ngazizwa ngimkhumbule ngase ngingena kule nto ya social media ngimcinga ngamthola. Ngase ngisave izithombe zakhe efonini yami ngicathi kwaphela mhlawumbe iviki. Ukhona isizotho engangisithandile Nkosi yami esaka matric kwakuyifeweli nganginayo wayeyipartner yami. Ngase ngisithatha leso sithombe ngisiposta. Mangisiposta wase sisibona lapho ke loyana. Sabanga lokho yabo angifuni uqamba manga kule ntombazane yabona ukuthi iargument ayinaka ukuyiwina ngoba yabona ukuthi inhliziyo isasele emuva. Wabuza ukuthi ngisamthanda yini. Ngasaba ukumphoxa ukuthi ngisho ukuthi yebo ngisamthanda uMasisha. Kodwa ukuthula kwami kwaba impendulo ukuthi uMasisha ngisamthanda. Ngoba ngavele ngathula ngambuka. Ngathula nje ngambuka. Wabona lapho ukuthi uMasisha ngisamthanda. Emva kwaloko ke ingakho kubheka uMasisha ke manje. Sengicina uMasisha manje sezizimbili inyanga. Cha ufuna ukuzoyenza isilima futhi. Cha mama. Njengoba ethi uMasisha ke manje ukhona umuntu athandana naye manje.
kodwa ngicela siku-underline lokhu ukuthi uthe yes ukhona kodwa yabo loya kodwa ngicela uvele uhlale phezu kwawo ngoba Yebo, wena ufuna uthando ngisho ngingathumela nje nabafowethu manje bodila naye loyo babone ukuthi bamenze njani ngoba phela eyakwethu lena nabo abafowethu ngeke ngimhlukumeze mama umuntu wami egcineni owami kumele ukuhloniphe umuntu wakho loyana mama umuntu obekhona nje ngoba ngingekho ayanda mama ubusuqabulile kona lokho wena wazihambela wena angaze mina ngize ngikuphushe ngithi hamba wena wahlula ukubekezela yona into owayenza wahlula ukubekezela so okwazi ukuthi uzothi umuntu wami uzomenzani ngayihambela mama ngiyavuma ngiyabuya phela manje ayanda awumkhumbuli nje kodwa khona bengimkhumbula ngoba ngisho ukuthi like bengi-comfortable around him yabo nakya nezinto Yes. ebesizenza nje compared to izinto asibuyeleni lapho-ke lokhu uyakumkhumbula lokhuya angeke yini kuze kuthi kuyobasa kancane loya mlilo wakade ukhona vele ungabasi kungaba kuvuthe right. futhi Inhliziyo angiboni ukuthi yona angiboni ukuthi izovuma inhliziyo emva kokuthi akwazi ukungikhethisa. okay yazi kufanele senze njani manje angisho yena uyimisele ngokuzoxolisa nokuzocela uthando futhi wena ngiyacela ukuthathele ekuthenini at least uzamile ukubhalela kwishow athi noma ngabe kuthiwa wayekade ayifikile kuyona ngaphambilini ke kulungile-ke kodwa ukwazile ukuphinda azovela futhi azocela uthando kuwena ngokukhethekile Akazile uzocela uthando ayanda uzobukisa ngami lana. Mama selokhu saqala ukuthandana mina nawe yini engangingabukisa ngawe ngayo Shuthi kuthiwa kuwo lamantombazane lobu busy nawo mina lawe engawazi. Shuthi mina ukuthi ngiyakuyeka manje uzophinde futhi uhambe uyobhalela omunye. Ngoba phela wena uyabhala wena. Wona inkinga nje yothando uyabhala. Eqinisweni mama bengingenalo uthando la kade ngikhona angahanjiswanga uthando angahanjiswe inkanuko mama ngicela ungizwe mina understand leyo nto ngicela ungizwe mama kuwena ngihanjiswanga ukuthi angisakuthandi ngahanjiswa inkanuko ngiyophuma ngaphandle ngiyofuna lokho engangingakutholi kumele ukwazi ukubekezela angithi ngisachaza mama ube ukhumbule futhi ukuthi akugcini lapho sengakubamba namanye amantombazane kodwa mama wazi kahle ukuthi umuntu engangimthando ngowo ukwazi kahle lo sengakubamba namanye amantombazane ngicela ukubuza mama ngeke ngathi ungibamba ukuthi ngiyajola esikoleni ngangijola noSilindele ngenze njani angimshiyanga wamshiya phela ngoba yayingekho into ozoyenza cha hayi ukuthi yayingekho into engizoyenza ingoba ngangithanda wena mama ukube ngangithanda yena ngangizoya kuwe kodwa manje ngoba ngangithanda ngamshiya le wamshiya yena phambi kwakho futhi washiya mina waya komunye cha mama yebo ngiyavuma wamshiya phambi kwami angikuphikisi lokho angithi kodwa wangishiya futhi nami wamshiya phambi kwami wangishiya nami naku mhlawumbe naye umshiyile lo ngimshiyile ngiyavuma ngimshiyile ngabuyela kuwe ngibuyele ekhaya cha shuthi wena inhliziyo yakho wena ufuna ukuthi sidansele isiginci sakho kahle kahle cha mama ukuthi wena uyathanda lana mingathandeki uzoyenza noma yini mama njengoba ngisho ayisebenzi nje kanjalo ngicela ungizwe kanje ayisebenzi kanjalo mama inhliziyo yami kuwe ngaphuma kuwe ngoba ngiphumiswa inkanuko kodwa inhliziyo isele kuwe kumele ukwazi ukubekezela ungilinde ukube wawungithanda uzokwazi ukungilinda ngiyaxolisa mama kodwa uyazi ukuthi ngawuthanda sazi mama ngicela ukubuza umbuzo kanti wena kawusangithandi angeke ngize ngikuphendule nawe ngithi uyakhumbula mhla ngikushayela emfuleni uthwele ibhakede lamanzi ukuthi ngathi mangikubuza ukuthi mama uyavuma na ukuba uMasihlekisane wami wawusuthula ngase ngikutshena ukuthi ukuthula ke ngakithi kuyaye kusho ukuvuma ngoba into mawungahambiselani nayo uyayothi cha ngakwethwesa ibhakede wavuma awunqabanga wahamba nalo ngakusasa waphinde wabuya wakhona emfuleni ngakutshena ngathi mama ngicela ukuthi mina nawe sithandane mawukuthi kuyenzeka kube ukuthi uphelela uthando siyoyeka ukuthandana ngothando lwakho siyosebenzisa olwami mama ngiyazi ukuthi masisebenzisa olwami lwakho luyovuka nangelinye ilanga ngisakuthanda masisha khona ngiyakukhumbula lelo suku lelo it was one of the best days shame Situfuza sambuyele ekhaya nawe uyazi ngangikutshena siphuma manje nakya ngangikutshena mama ukuthi cabanga sengijola nesilenda mama cabanga sengijola nesilenda mama lapha ekhaya manje kuzothi makufika umakoti kuzothiwa hey ubuyile udadewabo Ayanda lapha kanti makuphithizela wena mama uzothi ikhona ingudlungudla kaAyanda ngazi ngani uthi uzodlala ngami futhi
Ngizokuthemba Okay. kanjani? Enza isithembiso ngoba manje ngiyabona kunzima. Uyakhumbula ngokuthi wasepakade emfuleni? Ngiyakhumbula. Ngathini kwena ngisho ukuthi ngizokuthanda manje nasekuseni. Washo. Ngiyakuthanda Mosisho. Sizibuka ukuthi umuhle kanjani. Ngisacela usukume ngibheke. Ngiyacela. Ngifuni ngeke ngenze intando yakho. Mamela phela ngizolalela lezi idoro ngixoxela zona sebancane Ngeke sokhohliwe. ngenze intando yakho. Ngizoyilalela. Noma usaba usesilana. Shuthi ngingimini ngiphume. Mamela phela asisuke phambana nabantu labo. Mamela phela Emina lo. Ngifuna manje ngize ngishintshe-ke manje khona ngizobona ukuthi angifuni ngeke. Ungashintsha yini? Kanjani cela ukumamatheka ungaka ebuseni bakho? Umuntu usemathandweni uyambona nje. Hayi ngakha. Mamela uzalana. Ngithe mina. Uthando lungumanqoba. Ngiyacela bakithi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngishilo ngathi sizowina. Awu bafethu, bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.